Kwake kwashona umakhelwane wami ke laphana eClermont kwaDabeka. Ibrazo nje eyayibrazo kimi ikhulile. Yayumechanical ya Brazo yake yangikhandela ngisho neGolf 1 yami inqamuke isiphanga nje wangifakela. Ngathi ngiyakhona ngasuka ke la ngihlala khona nganikela khona le ngasekhaya. Ngiyafika ke abantu sebethe shayi emgaqweni uyazi ke nawe laphana Eskomplaas phela indawo sibuye singabibikho nje abantu bagcwala umgaqo maku nento ekhona lapha ekhaya. Nami ngifike ngimeke la emgaqweni. Ngithamele yona inkonzo yomncwabo. Bese ngithathwa ilezayoni ezayihuba lapha. Ziyahuba lezayoni, zine energy lezayoni ayizingithathe. Iza lapha eNtuzuma. Angisazi ukuthi umama ubani. Bese ngithi enhlizweni yami umama ubani lo wayeyihola ngisazi sengikhohlwe isibongo. Bese ngithi mama qeda la ngizonikela kubona ngithola ukuthi bakuphi nendawo ngakuthola after ukuthi baseNtuzuma khona ngizoke ngifike ngithathekile indlela abahuba ngayo bashaya nesigubhu impela. Ngishone khona ke nebala kumama masekudliwa lapha sekuqedwe ukungcwatshwa. Ngize ngithole nanokuthi kanti lapha kunomama futhi nje oyisihlobo nje sami sibongo fana ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi ngenzana noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona beka phansi umoya ungatatazili uyabona. Bese ngiyashoka impela athokoze kakhulu mama bathokoze nje njengokuhlala kwabo la. Ngisho ukuthi ngizophikela khona impela ngizonikela angichazele ngithathe nama number ngisho impela kumele ngiye khona ke bese ngibuyela ke la ngihlala khona bese iloko ngidla ke lento uthi yazi kusamele ngibuye ngiye lapha eNtuzuma iloko ngidla lento kusamele ngibuye ngiye lapha eNtuzuma ngelinye ilanga ayingehlule lento shayilo kungana yami la icoat yami la shawufoma lwami la uphe ngibheke khona eNtuzuma ke angidirecteke ngihambe ngize ngifike khona eNtuzuma. Ngifike impela selingenile impela isonto. Mangena impela ngena kuyashisa lapha ke kuyashisa la kukhonzelwa khona lana abajulukile bamanzi bathe tene icathulo ikhona la eminyango. Nami nginikele khona ke la phakathi baqhela bangivulela indlela ngihambe ngizoma nami khona la kumiwe khona yabo sisontela nje khona la emzini womuntu khona la yabo kunama fridge khona la yabo indlu nje yabo kodwa kuyasontelwa khona la akunankinga. Sikhonze ke sikhonze. Mase sekufika kulesigaphela obviously vele makuhlala phansi izoba khona into ethi ke angi-introduce phela ngoba sengivele ngawusicuphathashi nje bonke abalo bemntshontsha ngehlo ngawusicuphathasha sebelo bemntshontsha ngehlo bonke angathi uyabona ngenhliziyo bayasho ukuthi ayisokwesizwe ukuthi ubanike lo sihambele noma uzela nethenda yokusakhela ibandla isonto indlu noma kukanjani la noma ukhansela mhlawumbe uzokhulekela ukhetho asazi. Bese kuthiwa ke ayasho kumama ukuthi insizwa yami ke le sike saxhumana nayo ngesikhathi siyongcwaba le ekuthenini yathatheka njengoba niyibonile lo sixhumana kanje njengoba ningibona ngiphuma nje bengilong director yona. No bathakase bonke abantu yabona ihlathi zivakashele indlebe ngampethu saze savakashelwa nathi lapha. Ngiyabona iprofile yami ethi stake la yabo. Mase kuvula izwi ke vele litrupaselwe kimi izwi. Vele litrupaselwe kimi izwi yabo. Litrupaselwe kimi izwi mase kungena ezwini. Kuthiwa ke ngoba phela bafike bayiphosa lento yezwi bayiphosa kwenye insizwa nje ngibona ukuthi siyalingana nayo. Lensizwa ke kushuthi vele iyona ejwayele ukuphaka vele when it comes to izwi. Lensizwa vele yenza isimanga ke vele yangaphaka ke yathi ke namhlanje ke nami ke njoba ngijayela ukuphaka ngicela ukuhlala phansi ngiphakelwe nami ngike ngidle sizwe isandla sesihambeli sethu ukuthi siphaka kanjani. Ngibona ukuthi bengekho ke I didn't see this one coming.
bengekho prepared bethi ngizothakasela nje mina inkonzo akho ngisho ivesi elilodwa lisemqondo hayi ngibone mayisho nje lensizwa livela ugijime fast umqondo ukuthi yiphi incwadi engizoyivula angikwazi nakuvula iBhayibheli lelo ukuthi ubani osekuqaleni ngeke ngizokuthi ubani Genesis ekuqaleni usambule egcineni kodwa manje likhona ivesi yabona kuvele kudlala amavesi amaningi ke lana ke bese kuba ukuthi uzowatholaphi khona ke kunikwa vele kwa mathematics la ekhanda same time lensizwa isho kanje ithi izophakelwa hey nami lo ngihle kubala la angathi khona into engizoyenza hayi bese ngempela ivele ilitruphasa leli iBhayibheli ilitruphasa leli iBhayibheli kuthulekile kuthe cha hayi bese ngiyalivula leli iBhayibheli yazi kwavele kwafika leli vesi elithi uma nilalela nokulalela bese niyalenza niyakubusiswa ngisho nenzalweni yakubusiswa neqoma yakhe yakubusiswa nani nomhlaba otshala kuwo nezitshalo zakho yonke into yakhe yakubusiswa uma lilalela nokulalela bese niyalenza yazi kuringa lelo vesi nje kanti previously mhlambe 3 weeks back bengade ngibuza elinye colleague lami ukuthi hayibo leli vesi elithi mani nilalela nokulalela bese niyalenza sasihamba nje emotweni naye kushumayela omunye kwavele kwaringa lelo vesi ngathi konje liubani ovelwa lisho ngekhana wena uyiBhayibheli bhenga ayokade umfundisi omama umfundisi vena kanti angazi ukuthi ngizobhekana nalengwadla ngavele ngalikhumbula yabona ke nje manje lo vesi lelo wathi uDeuteronomy bani nizosho ke amaBhayibheli bhengaza ngazi ukuthi Deuteronomy impela yes and you'll correct me if I'm wrong but I'm not a Bible banger but ngalesa sikhathi kwaukuthi kusekusha vele ayi ngitshela ukuthi wanginika livaliwe lo mbhemi iBhayibheli kodwa ngasho ngathi iyaqala inkinga ngoba ngizohlehla ngiyephambili manje ngoba ngazi kwaDeuteronomy ukuthi useqaleni noma usegcineni noma usasenda noma usemva kabani angazi ngitshela ukuthi ngathi mangilivula nje first attempt yahlala khona ngqo ngasho ngathi hayi nciko siyakhala ngavele ngagain momentum okwami sekukhuluma kuphela ke la ngavele ngagain momentum sometime ngavele first attempt ngalifunda hayi ngabona hayi la sengifunde ngokwanele seku right hayi sekumele ngilihumusha phela ukuthi lisho ukuthini hayi ngilifunde ngiliqede bese ngiyalihumusha ngilomushe angifuni ukutrapa kona kodwa ngime entweni eyodwa ukuthi uma ulalela nokulalela bese uyalenza uyakubusiswa ithini ke lento angibheke kuwena ke manje isibhaqo ke umbhobho wavele wabheka ngakubona uma sebeluhumusha bona ngokwabo umbhobho wavele wabheka ngakubona ngokwabo yes ubheka kanjani ngakubona umbhobho ubheka ngokuthi bathi incwadi iyasishaya ithi uma sililalela nokulalela bese siyalenza siyakubusiswa bese bethi ke kusho ukuthi njengoba thina sisakhonzela endlini enje kusho ukuthi mhlambe siyalalela kodwa sinzi kahle njengoba impilo zezisemahlakahlaka kanje mhlambe siyalalela kodwa silenze noma mhlambe asilaleli ukulalela kodwa kusho ukuthi kona asenzi kahle ngoba incwadi iyasilahla and that's what exactly I meant to say but I didn't put it that way yibo interpretation yabo eyabisibashaya sengithini ke kuwe manje ngisho ukuthi alenzeki iphutha the energy that goes out is the same energy that comes back yes umulalela nokulalela okusho lokho okulalelayo okufundiswayo ngempilo nama universal laws and everything life is the art of giving and receiving umulalela bese uyalenza because mase ulenza kuzobe sekuyi energy that you are sending out it is the very same energy that going to come back should as much as you receive the energy that you don't like the life that you don't like the life that you don't want to live kusho ukuthi it equals to what you are sending out akwenzeki other way around so when you will stop saying things are not going your way when detect ukuthi kwi state of being sakho the energy that you are sending out in any way shape or form because energy sending out talking looking anything that involves you sending out energy even giving out your energy
Hayi ngivale mfana, hayi.